Uma ngabe uNkulunkulu izinto wazenza ngezwi ezazingekho, ngezwi zaba khona, and thina siwumfanekiso wakhe, simfuzile futhi, shuthi nathi ngezwi sokwenza izinto zenzeke. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Siyalibonga nje leli thuba. Njalo silokhu sihlangana sizokhuluma lezi indaba ezimnandi, indaba lezi ezithinta ke umuntu kanye noNkulunkulu, akukho nje okunye. Sibonge bazalwane, ni subscribe, ni like, ni commenta, sibonge kuma returning viewers, sibonge kuma channel partners, sibonga nje ngesupport yonke enilethayo. Inkosi inibusise ngelinye lamalanga enikwenzayo, nizobona umvuzo wakhona one day. Just nje inkosi sinobona nje nina ngoba nomvuzo omuhle ngendlela esimangaliso. Mina engakwazi mhlawumbe ukuchaza, but ngalelo langa kuyobe nje yonke into isesobala. So siyabonga. Ngiphinde ngidlulise nje imessage ethi nge-27 April sasekhona umkhuleko, sahamba sa eNgcobo e-Eastern Cape ngomusa wenkosi uJesu Kristu. Masasigcinile nje inkosi, sahamba salapha siyoshintsha leli yagama, kufanele lishintshile kungena igama likaNkulunkulu wethu esimkhonzayo, kusinda abantu kule yanto eyashiwa lapha. Kumele siyokhuleka siyiqoshe le yanto, but konke lokho ke kubiza isupport yethu, sibambisene. Ngeke sikwenze thina no Prophet uKhalipha ngeke akwenze lokhu eyedwa ngamandla akhe noma ngabantu abayifew. Sidinga ukubambisana njengabantwana bombuso, sidinga ukuthi sisizane, sibambisane kule mission, because mangabe inkosi ikhuluma izokhuluma noyedwa, kodwa ifuna abantu abaningi abazomseka lo oyedwa, hayi ngoba beseka lo oyedwa, baseka isifiso senkosi. Nathi ke sibambisene, singakwazi ukuthi siyenze le yankonzo iphumelele kahle nje futhi kakhulu uma singabambisana. So far siyabonga kubazalwana sebenikelile, siyanibonga kakhulu bazalwane, inkosi enigcine nibusise, and ngiyacela nje futhi ukuthi asiqhubekeni, ningami, asiqhubekeni, siqhubeke sinikele ukuze sokuhamba sokwenza lokhuyana. Yabona ngase le yankonzo sayenza yaphumelela, nawe igama lakho wena yobunikelile, wena yobukhulekile, lo bhala ukuthi nawe you were part yale yanto yase Eastern Cape, njengoba kwenzeka nale kaNongoma, nawe uyophinda ube yiphathi kanjalo nje. Ukusisizana ukuthi umbuso kaNkulunkulu uqhubeke wande. Bese kuzothi for transport arrangement ngicela nithinte uSisompume, ngizofaka ama contact wakhe la ukuze nikwazi ukuthi nimsize. Uyena kobhekelele nje i-transport, iKota2 Media iye yacela yena ukuthi hayi sisize abazalwane bakwazi bonke abafisa ukuya bakwazi ukuthi baye. Asingeneni ke endabeni namhlanje. Sanibonga nje kakhulu bazalwane, siyanithanda ngendlela esimangaliso. Matthew chapter 9 asiqale la le ndaba ngoba vele ngihlala ngiqala khona. Nazi impumputhe ezimbili ziyeza uJesu yadlula ziyalandela. Verse 27, when Jesus departed from there, two blind men followed him, crying out and saying, Son of David, have mercy on us. Ndodana kaDavide sawukele, bayamlandela. 28, and when he had come into the house, the blind men came to him, and Jesus said to them, Do you believe that I'm able to do this? They said to him, Yes, Lord. Baze bangena endlini lapha angena kon Jesu. Usethi kuJesu kubona, niyakholwa ukuthi ngingakwenza lokhu? Bathi bona, yebo Nkosi. Kushuthi maye babuza ukuthi niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokho, babuza babili. Asithi kubo bobabili, oyi-one wabo wayekholwa ngempela ukuthi angakwenza, but omunye doubt. Yazi kwakwenzakalani? Verse 29, then he touched their eyes, wabathinta amehlo abo bobabili. Wasethini uJesu? According to your faith, let it be to you. Njengokukholwa kwenu, according to your faith. Asithi oyi-one wabo bedoubt. Kwakuzokwenzakala according to that one of them owayezobe doubt. Wayengeke abone ngoba wayezobe doubt. But la kuyacaca ukuthi bobabili babe nefaith. Uthi uJesu according to your faith. Akathi uJesu ngamandla mina enginawo vele nje bonane. Uyazi uJesu nawo vele amandla. Yingakho bathinta amehlo ukuthi babone, but
nabo uthi they must act, they must do something, meaning they must have faith ukuze bezokwazi ukubona. And uyababuza niyakholwa yini? Ayibathi ngempela siyakholwa. Usiyasuka uJesu uthini? According to your faith. Makube njalo. Bonani. Ithi ku verse 30, and their eyes were opened. Usho njalo nje first line. Amehlo abo hawu abona according to their faith. Okusho ukuthi uNkulunkulu usilungiselele konke waqeda. But uNkulunkulu ngeke asiforce ekuqedeni kwakho ukwenza yonke into. Ngeke azasiforce. Uthi mina nginikezile nje ukuthi busani ninqobe izwe lonke, but according to your faith. Yena usiphila amandla okunqoba. Okwethu kahle kahle thina nje sadala ukuthi basifike emhlabeni sizonqoba. But manje yitho kufanele siphatheke ke la. Sekufuneka nathi kube nento esiyenzayo la. Yiphi lesiyenzayo? I-faith yethu. But before sekude ake sithole nje ukuthi yini faith. Ake siyiqaleke ukuze sikwazi ukuthi bengakaze ngayithinta indaba yokuthi yini faith, kuyini nje ukukholwa. Incwadi yama-Hebrews ku-chapter 11 yona engakwazi ukuthi sichazisele kabanzi ukuthi kuyini ukukholwa. Hebrews 11 verse 1. Ihloko sakhona sithi by faith we understand. Ngokukholwa nje siyaqonda. Ngokukholwa verse 1. Now faith is the substance of things hoped for. Kushuthi ukukholwa uqiniseka ngokuthenjiweyo noma ukuthenjisiweyo. Ifaith ukukholwa uqiniseka ngokuthenjisiwe. Usuke uyithenjisiwe lento kushuthi awukakabi nayo. Ifaith kushuthi usuke unento oyithenjisiwe but ongakabi nayo. Ifaith akusikhona ukuthi uze uthi ngizoba nefaith ngoba sengikubona ukudla kukhona emabhodweni. Bese uthi hayi sengiyakholwa ukuthi kudla kukhona ngoba usuyakubona. Ifaith noma ukukholwa uqiniseka ngento engekho. Kodwa wena uqiniseka ukuthi yebo ayikho kodwa ikhona. So yabona ifaith ngathi uma utshela nje umuntu wezwe, ifaith ukuhlanya. Inobuzizizi kumuntu wezwe, iwubuwula. Ngoba manje wena uvela ukhuluma ukuthi ukudla kukhona kungeka. Umuntu nje wezwe angakubheka athi hayi kushuthi asisabambi kahle. Ithi ayibe njalo but kumuntu okholwayo, kumuntu kamoya. Sikholwa kungekho, sikholwa singakuboni. Sibe nesiqiniseko ngokuthenjisiweyo. Ithi the evidence of things not seen. Cabanga sibe nobufakazi. Sibe nesiqiniseko impela nje. Kodwa siqiniseke ngento engekho. Ifaith ke leyo. Ube nesiqiniseko salento but lento nesiqiniseko sayo ayikho. Kodwa ube nesiqiniseko sayo ukuthi wena uthi ayikho, wena uthi khona. Okay. 2. For by it the elders obtained a good testimony. Ifaith ngayo ama-elders ethu kokhokho bethu lapha kwi-Old Testament sasifunde nje ngabo. Ma ufunda uqhubeka phambili uyathola ukuthi by faith uAbel wakwazi ukuthi anikele, uhambo uthola ukuthi uNoah naye uEnoch naye ngokukholwa, uNoah naye ngokukholwa, Abraham naye ngokukholwa. Siyathola bonke bakholwa kwinto eyayingekho. Okay, asiqhubeke. Kodwa yaba khona, egcina iba khona. Ithi they obtained a good testimony. Inhloso nje la ukuthi nathi we must obtain this good testimony ngokukholwa. 3 kule message namhlanje. By faith we understand that the worlds were framed by the word of God. Ngokukholwa siyaqonda ukuthi imhlaba lo wadalwa ngezwi likaNkulunkulu. Vele mawufunda kuGenesis chapter 1 yathola ukuthi and God said let there be, go day 1 day 2 let there be. Wayekhuluma nje izwi and mayelikhuluma izwi lezi zinto zazenzeka. Siyaqonda by faith ukuthi uNkulunkulu umhlaba lo wawuframe wawudala ngezwi. Right. Uma ngabe wawudala ngezwi lisho njalo. Sikubambe lokho ukuthi wawudala ngezwi ngoba vele wawudala ngezwi. So that the things which are seen were not made of the things which are visible.
konke lokho esikubonayo thina ayithi manje sesiyabona kukhona nje uma uphuma ubheka ngamhlanje ngaphandle izintabi imifula ilanga whatever ibonayo kwadalwa ngezinto ezazingekho visible ngezwi likaNkulunkulu zabakhona. Ake sibuye sibheke ke thina uma ngabe uNkulunkulu wadala ngezwi okusho ukuthi nathi kufanele sidale ngezwi. Ake sibuyele kuGenesis chapter 1 sike sayifunda last ake sibheke nje uverse 26 ukuze sokwazi ukuthi siyithole kahle thina ukuthi nathi siyiphiwe le faith kahle. Khuluma nabantu abathanda uJesu, abantu abathanda uNkulunkulu, abantu abayifunela uNkulunkulu, abangafuni izinto eziningi. Yazi ungakwazi ukuthi usizakale uma ungakuthatha lokho ngoba kukule ncwadi le ncwadi avidelelekile le ncwadi edelelekile abakholwe yilelizwi they obtained a good testimony. Verse 26 Genesis chapter 1. Then God said, uNkulunkulu wathi, let us make man in our image. Obani labo bantu? Yimi nawe sonke thina abantu sadalwa ngomfanekiso kaNkulunkulu according to our likeness. Lithi lelizwi basifuze. Oh, okay. Simfuze. Khumbule uNkulunkulu. Uma ngabe siyamfuza okusho ukuthi nathi siba ngoNkulunkulu abangaphansi kwakhe. Okay. Uma ngabe siyamfuza siba ngoNkulunkulu and yena siyakholwa ukuthi ngezwi umhlaba lo wadalwa ngezwi wakhuluma izwi wabakhona. Uma ngabe siyamfuza kusho ukuthi nathi ngezwi sikhuluma izinto zenzeke. Okay, asiqedelele lizwi according to our likeness let them have dominion. Lithi futhi umuntu abuse. Umuntu azuthandwa uNkulunkulu ngendlela ezimangalisa. Khosi uNkulunkulu yena obusayo. Kodwa manje wasethi la emhlabeni I delegate ipower. Kinini abantu busani. Kahle thina kufanele kube yithi esibusa la. Omubi wavele wayenza vice versa, abantu sebebuswa izinto. Bathatha ipower abana abantu bayinikeza izinto zababusa. Kanti thina sibusa izinto. Ithi ke ngiliqedelele leli verse. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, isemanzini, isemoyeni, konke nje okundizayo, over the cattle, imfuyo, over all the earth kumhlaba wonke, and over every creeping thing that creeps on the earth. Naphezu kwayo yonke into ekhona esemhlabeni thina siphiwe siyabusa. Konke lokho uyokwazi ukuthi ukugrabhe kahle by faith ngoba wena ungasho ukuthi but mina ngibusa indaba ngibusa lutho. Angithi ke manje sibuyela kuHebrews 11 lapha ya kuGenesis bengifuna nje ukuthi sikwazi ukuzithola kahle ukuthi uma ngabe uNkulunkulu izinto wazenza ngezwi ezazingekho ngezwi zabakhona and thina siwumfanekiso wakhe simfuzile futhi shothi nathi ngezwi sokwenza izinto zenzeke. But ngani ngezwi? Ngani futhi ngokukholwa. Ichazani kahle lento le. Njoba ngizama ukuletha nje indaba yokuthi thina siyiphiwe yini faith and futhi njoba siyiphiwe nje ngithi futhi uNkulunkulu uma ngabe ngichaza ukuthi konke wakwenza ngezwi kwenzeka and abayi understanda kahle our elders okhokho bethu kwi-Old Testament they obtained a good testimony. Okusho ukuthi bayithatha lento uNkulunkulu abambulela yona bagijima nayo bafana naye bamfuza baphinde babusa phezulu kwayo yonke into. Bakholwa kwinto engekho, lento engekho yazi yagcina seyiba khona. And lithi ngokwenza kwabo kanjalo they obtained a good testimony. Uma ulalela kahle lezi impumputhe ezimbili ezilandela uJesu Kristu zithi indodana kaDavide sihawukele and uJesu ugcina ubathinta amehlo bobabili uthi according to your faith let there be. And ngempela kwabanjalo zabona lezi impumputhe ezimbili engathi ziyangena futhi ziyangena kuma records of those who obtained a good testimony. Kwakungapheleli ke lapho. Namhlanje khona okusafanele bangene kulama books of records who are obtaining a good testimony. Ngani? By faith. Ngizothi mina mhlawumbe
unokugula okukubambile and bakutshelile futhi odokotela ukuthi lokho akulapheki mhlawumbe kunye kuyalapheka but wena usuku stage la khona nabo they can't do anything, nabo nje sebehlulekile. Noma ke mhlawumbe bengakahluleki but ukugula okukubambile kungenzeka bagcine behlulekile. Mhlawumbe sesibhedlela, mhlawumbe ugulele ekhaya, mhlawumbe ukugula ke nje lokhu nje okumaintainekayo, uyabona lokho ukuthi everyday uphuza amaphilisi, Ngizothi mina ke ifaith ithini kahle kahle? Ifaith ithi ungakukhuluma ukugula. Yebo kukhona impela uyakuzwa. Yebo impela emzimbeni wakho uyezwa unezinhlungu ziyakuhlupha. Uyolala zibhlungu, mhlawumbe ebusuku awulali, uyavuka futhi ekseni zinhlungu ziyakuhlupha. But wena khumbula one thing. Wadalwa wafana noNkulunkulu. Wena ufuze yena ukhuluma izinto zenzeke. uNkulunkulu kuwe ukuphe ukuthi busa. Uma ngabe kuphe ukuthi busa mina nawe, kusho ukuthi sibusa phezulu kwayo yonke into. That power wayidelegate, eyidelicatele entwini, shuthi wayinikeza umuntu, wathi nini engithi busani. Okusho ukuthi mina nawe sine authority nepower ukukhuluma ukuphila kulokho kufa. Lokho kufa kusho ukuthi kungahamba noma ngabe ikuphi kungahamba. Leyo ni message engayikhuluma impela nje kaningi ngiyiphinda phinde until izingene kumuntu. Last time sike sakhuluma ngalabo abawu70 abahamba beshumayela bekhipha amadimoni, mabebuya lapho bajabulile bathe namadimoni ayathoba egameni lakho. Uthi uJesu, lalela nje amazwi akhulumayo lapha ya. Uthi uJesu mekhuluma uthi ngininikeze iauthority phezulu kwenyoka nofezela na phezulu kwawo wonke amandla esitha. Wayenganikeza ibona kuphela, wayenikeza wonke umuntu oyidisciple kaJesus Christ. Wayenikeza wonke umuntu othi mina ngiyakholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Siphiwe ke that authority. Yebo umubi wahamba wayitshontsha along the way, but uJesu wabuya wasinikeza back, wasinqobela, wasinikeza khona back. Okwethu ke manje is to use it. Uma ngaba siyisebenzisi, omubi uzosidefeata left, right and center. Omubi yena uyayisebenzisa ichance ayitholayo, and abaningi bayabagenqa ngapha nangapha. Kodwa thina uma ngabe singasebenzisa le faith le esiyiphiwe, sisebenzise this authority esiyiphiwe, sikhulume ukuphila kwisimo sibheda kodwa nikhuluma ukuphila. Ifaith isho njalo ke, ifaith ithi ukhuluma into engekho izibe khona. Ukhuluma uzwe inhlungu, bekubuza njani namhlanje uthi ngiyaphila. Khuluma ukuphila. Kwabanye ke asifani ke. Omunye umuntu ukhuluma ifaith manje mayihlaselwa noma ngabe yini emhlaselayo manje, ukhuluma ifaith manje ngegama lika Jesu, akhansele zonke izinto, aphile right there. Abanye kungabathatha amalanga, amaviki, abanye izinyanga. Ngifuna ukuthi mina ngithi ungathi wena sekukuthathe 6 months, ungathi wena sekukuthatha unyaka. Ulibeli uproclaima leli gama. But awuboni shintsho. Ungasho njalo, ungathi sengiya give up. Abaningi bavele bathi ayi mina sengiya give up. Ungathi sengiya give up, uzunga give up because siphiwe this. Umulumeli iqiniso lakho. Lalela. uNkulunkulu esimkhonza ushilo ezweni lakho wathi ngeke ngikushiye futhi ngeke ngize ngikulahle. Umulukholwa according to your faith, njengoba washo nje uJesu kuleza impumputhe embili. Noma ngaphela 7-8 months, noma ngaphela how many years sakubamba leso sifo, still usasene authority mawusaphila over sona. Noma ngabe imimoya emibike, wabanjwa imimoya emibi, mhlamba ulala ebusuku, mhlamba amaphupha amaba ulala ebusuku. Ngezwi, lalela thina sidinga izinto ezithengwayo nezithengiswayo. Sidinga amanzi thina, sidinga ama-oil athengiswayo. Thina ngezwi, ngegama lika Jesu uzophila. Uma ulukholwa according to your faith. Uma singayibamba leyo, mina ngisho yonke into mangabe ethi uJesu phezulu wonke amandla esitha, ngisho nepoverty, ngoba uma ungabhekisisa indlala nje, imisebenzi yesitha komubi uyayisebenzisa indlala ukuthi uzuzwa ukuthuka uNkulunkulu. Mhlambe futhi ugcina uyibulala.
ukukhona mhlawumbe ungeke ukholwe uyayisebenzisa indlala nje enye yama-weapon esitha. Thina siphiwe i-authority over indlala, kusho ukuthi thina sikhuluma ukuphila, sikhuluma ukudla ukuthi kukhona, sikhuluma ama-finances ukuthi akhona, elokhu engekho kodwa sithi akhona, sikhuluma imisebenzi ukuthi khona ingekho kodwa sithi khona. Uthi lapha kuJames ku-chapter 3 verse 17, uma uyifunda uJames 3 verse 17, is it verse 17? Not chapter 3 but chapter 2. Chapter 2 verse 17, it does also faith by itself, if it does not have faith, if it does not have works, is dead. Asingabi nokukholwa kuphela kodwa sibe singenzi lutho. Ukukholwa kwethu akuhambe ne-action, imisebenzi ithini? Khuluma izwi, khuluma ukuphila, onendodana onokuphila, khuluma ukuphila, quote ama-scriptures. Ungathi nje hayi nami ngiyakholwa nje kodwa ubungakhulumi lutho. Actor against noma ngabe yini obhekane nayo, actor against it. Uma u-actor against it, then leyo yi-faith with works. But uma ngabe kuwukuthi uthi nje ngine-faith kodwa ubungenzi lutho, awukhuleki, awufundi izwi ukuze uzokwazi ukuthi uthole izwi ozomangalo, then your faith is faith without works. Then your faith without works is dead. Ayisebenzi leyo faith. Sifana noNkulunkulu thina siphiwe ukuthi wayidelicate le power yakhe njengoba sila emhlabeni ukuthi sibuse phezulu kwayo yonke into, sibuse phezulu kwakho konke ukuze nathi sizokwazi uku-obtaina this good testimony. And uNkulunkulu ke simkhonza akahluleki, akasona isahluleki. Mina nje lo owadala amazulu nomhlaba akasona isahluleki. Wathi uma ngabe sinika ethi we are to have dominion, ingoba wayazi vele ukuthi that dominion imina dominion. There's no failure there. I-failure ihambe yangena because of our unbelief, kwasengena i-failure. But nje kumuntu okholwa kuNkulunkulu there's no failure. Noma ngabe yini oyiqalayo, mhlawumbe ibhizinisi, mhlawumbe noma ngabe yini nje okwenzayo, uma une-faith, kholwa ingakabi bikho lento ukuthi isiphumelele. Lithi lelizwi okhokho bethu ngokukholwa they obtained a good testimony. Nathi ngokukholwa kwethu still we can obtain this good testimony. Sine role okufanele siyidlale kuloko kukholwa. Silokho sila emhlabeni. Ayikho nzima. Isekuthenini nje wena kholwa u-act ngezwi. Ngoba noNkulunkulu wakhuluma izwi, nami nawe sikhuluma izwi, and then izinto zokwenzeka. But ngokukholwa. Igama lami ngumduduzi ngokashabango. Owakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Ngizothi mthathe ithuba lisasekhona mawusaphila. Alisekho kumuntu ongasekho emhlabeni. Abekho abashumayelayo ngale. Abashumayelayo bala emhlabeni. Lisebenziseke lelo thuba usasela emhlabeni. Phenduka usasela emhlabeni. Uzokuthola lokuphila, kuhamba nama-fruits lokuphila. Ukuphila kwingona phakade, inkosi enigcine nibusise. Ngithanda indlela esimangalisa, siphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.